Leli dili lomculo elibanjwa unyaka nonyaka I-Johannesburg Philharmonic Ochestra Valentines Gala Concert libophele ingwazi zalomculo ezizokube zibhidiswa umbhido odumile uDaniel Boyko. Lapho kuzobe kuculwa khona amaculo that amaculo othando. Sinama performers anjengo Jonathan Rocksmith, kunonina Schumann, Karen Peterson, uconductor Daniel Boyko kanye no Caroline Stein uyena ozobe ephethe uhlelo. Kuzobe kuwe umculo omnandi kakhulu opholile wezithandani. Inhloso yalo uqoqa ndawonye izithandani ukuzobungaza uthando einsukwini ngaphambi kosuku lwezithandani. Ukusingathwa kwedili lomculo we-orchestra kusho ukudlondlobala kwawo kulelizwe. Umculo we-orchestra uyathuthuka kakhulu eNingizimu Afrika and nomculo we-opera uzobona nje abaningi abaculi manje be-opera abantu abamnyama la eSouth Africa naphesheya futhi abaningi sekwabantu abamnyama. Zikhona nenhlelo zokuthuthukisa lomculo eziqhutshwa I-Johannesburg Philharmonic Ochestra. Sivakashela izikole almost every week. Sine music center eSoweto esifundisa izingane zesikole. So I-Johannesburg Philharmonic Ochestra yenza umsebenzi omkhulu kakhulu emphakathini. Amathikiti e-Johannesburg Philharmonic Ochestra Valentines Gala Concert ayatholakala eCricket.